Ngiyabonga nakabade bengithethisa manje kanti ulaphi ngoba siboni. Sengifikile-ke bazalwane sizokhonza uNkulunkulu. Amen. Ngiyusindiswa abazalwane ngwakazuma, ngisindile ngomusa kaJesu. Ngiyakholwa. Amen. Manje-ke ngiyathanda bazalwane ukuthi sidumise uNkulunkulu. Sithi mkhulu wanga yithi kunalo osezweni khulu wanga yithi kunalo osezweni nabangazi fanele bambone kuwena kuthi mkhulu wona haleluya yithi kunalona osezweni mkhulu nakithi mkhulu
Siyabonga uNkulunkulu ongeke avinjelwe. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga that we boast in you and only in you. Siyabonga uNkulunkulu wathona amandla ukuthi utheke laba bakamukele eziswini zabo. uNkulunkulu wathona amandla kuyogobhoza imfula yamanzi okuphila. Thank you, oh God. How thou art. Oh yeah. Ungcwele uyinkosi yamakhosi. Bongani uJehova ngokuba muhle kwake kwahlabelela uMiriam. Wathi yashi nenkwali yalo liphosile olwandle. Wathi lokho akwenzekanga ngingekho kodwa bengikhona. Uthi ngeke ngabona uNkulunkulu evula ulwandle sahamba phakathi kwalo. Uthi kodwa maya isitha sethu iphosile olwandle. Bongani uJehova ngokuba muhle. Thank you, Jesus. Sibona amandla, amandla, amandla kamoya igcwele. I read the book of Hebrews. Lithi izwi likaNkulunkulu imvula enethele emhlabathini owodwa. Uma lo mhlabathi oyireceivayo imvula ukhipha ithelo. Uyabusiswa futhi it becomes an asset kulaba bawulimayo. Jesus. Oh, but lo mhlabathi the same rain eyehlele kuwona wasukhipha ama thorns, wasukhipha ameva. Uthi lo mhlabathi nje useless futhi ufanele ukuthi ulahlwe. We have come into his presence. Oh Jesus. Sizile bazalwane so that the rain umoya ongcwele be our influence. Oh Jesus. Hallelujah. Same soil, same rain. Kodwa Hallelujah. indlela iground ereceive ngayo imvula ifana. Oh Jesus. Ngizomemezela kwabadumisayo nabo bonke abakhonzayo nabakholwayo, be that soil that would become an asset to umlimi wayo. Egama lika Jesu. Spirit, moya ongcwele will influence you. The way you live and the way you conduct yourself, it will reflect ubani influencer yakho. We have so many influencers around social media. Oh, but umoya ongcwele should be the influencer webandla. Ay, nodlala nowenzane ebandleni. Influencer yakhe should become umoya ongcwele. Spirit, Spirit is a necessity, my Lord. Ayoni into yokuqala amandla okodumisa ngesonto phambili ngoba uzonikezwa i-item. He's a lifelong partner sinikezwa yena as a gift. Moya ongcwele, moya ongcwele. To influence us as we need. Moya ongcwele, moya ongcwele, moya ongcwele. Yena ozokwenza userve i-purpose in your generation. Uyena ozok-influencer to live a life that he urges and wants from you. Moya ongcwele, moya ongcwele. Be led by the Spirit.
you would sing, Akuthingwa nasibani, because he influences you. Ujesu lilanga. Phela akuthingwa nasibani. Impilo yakhe influenced by the Holy Spirit. She bears fruit because impilo yakhe is influenced by the Holy Spirit. Akuthingwa nasibani. Amakerubina namaseraphim ubusuku nemini athongongcwele. Wena ongazeli futhi wena ongalali, wena izolo, wena namuhla, wena naphakade, uNkulunkulu ababethi baqedile ngabe bemfake ethuneni kanti uzovuka ngosuku lesithathu. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega, uNkulunkulu ovula ibhubutha amehlo, uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu ongaguqukiyo. Siyabonga phakama sisayizwini lakho, wena omdala kunezinsuku, ake uvele ebusuku, abagula abaphiliswe, abanenkinga ihlasululwe, abangakholwa baphenduke, abanestress depression iyasegameni likaJesu. Wena olalela sizidalwa, wena olalela nayingelosi, sewufikile Maritzburg. Let all your enemies be scattered in the name of Jesus. Akeshaya izandla abanye bathungwele, abanye abantu bayenda babathwekile, rakhathala bashaqwe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Phakathi kwethu no Bishop as physically all the way from Mpangeni, the founder and the president of Life Abundance Bible International, Nikhona bazalwane, the general overseer of GKC, Nikhona Bangwele. Moboni GKC ubona yena submitted totally and fully under him. We are here because he said, let's go there. Nikhona Bangwele. If kune problem eMaritzburg ngathi ayizwakali kahle nangu la ungiceba khona. Nikhona bazwele, fully accountable to him. Nikhona Bangcwele. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi. Siye straight ezwini lenkosi. Indoda kaNkulunkulu izosithulela uNkulunkulu ekubeka enhlizweni yakhe.
ike yathi izolo uma udla iwundlu awulidli lodwa ulidlwa nemfino ebabayo. Nikhona abazalwane? Kunemfino ebabayo edliwa newundlu. Uma sewudlile ngaphakathi uke uphelele umsebenzi bahlekise ngawo abantu. Imfino ebabayo ehambisana newundlu. Ukukhule kube ngathi uzofa wena. Kanti imfino ebabayo ehambisana newundlu. Imnandi imfino ebabayo ngoba idliwa abathakathi, idliwa abakholwayo, ayidliwa abasontwayo, idliwa abakholwayo. Kunemfino ebabayo oyidla ngoba usindisiwe. Oh Jesus. Wena unikeza ivangeli le-Oros lokhetha imoto nokhetha izindlu. Siyabonga for izindlu nedominion. Kunento eyibabayo edliwa abazalwane. Kunendawo abadlula kizo. Kunehlane ebahamba kilo. Bangahambi ngoba kuthanda uSathane, bahamba ngoba kuthanda yena. Hallelujah. Lithi maqeda ukubhabhadiswa wathathwa wayisentabeni wahanjwa wolingwa. Before athenje amanzi abe yiwine waqala walingwa. Before avusa abafileyo waqala walingwa. Before abeka izandla kwabakhula abaphila waqala walingwa ngoba ikhona imfino ebabayo. Hallelujah. Efanele ukuthi uyidle. Abantu abasishiyela ivangeli abanye bakhandwa ngamatshe. Abanye ba crucify wa upside down. Abanye bathi badansa badlala wathi umuntu unicela ikhanda leka John the Baptist wathatha ikhanda lakhe ekhona uJehova. Oh Jesus. Ekhona mfine baba. Mama, from the 90s sukubhekile, 2000 sukubhekile, 2010 sukubhekile, Oh Jesus. 2020 sukubhekile. Hallelujah. From Sunday school sukubhekile. Jesus. Over 35 years preaching the same gospel without compromise, preaching the Jesus. same gospel. By now ngabe uyi multimillionaire kube uke wathatha ikipa ezinobuso bakho wasithengisela zona. Kube uke wathatha amavaselina wasithengisela wena ngabe urich ngabe siyakulandela namanje noma usithengisela amavaselina ngoba siyakuthanda. Kodwa umile nje eqinisweni kuthi imoto unayo noma unayo kodwa uJesu inkosi. Namanje sakubhekile. Sakubhekile. Oh Jesus. Sakubhekile siyabona futhi masihlasela ukuthi uthi responde kanjani. Keep quiet my son, keep quiet. We see God in you. That's why we follow you like this. We see God in you. Siwa la wakhona, sivuka la uvuka khona. Sinawe. Kunjalo nje bazalwane siyakha lapha esikhawini. Siyakha bangcola kasihlangane khona siya eTemple. uBishop abe nesakhiwo esihle esifana naye. Ungalokuthi my father, my father, my father, my father, my father, my father, my father. Uthayitapi, my father. Man of God, come. Alilis, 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 alilis. Siyakuthanda. Alilis, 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 alilis. Alilis, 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 alilis. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, wenzile izulu Kanye nomhlaba Jehova umalusi wami oh, wenzile wenzili zulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba Jehova umalusi wami oh, wenzile wenzili zulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba Jehova umalusi wami oh, wenzile wenzili zulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba Jehova
first angibingelele umvangeli uNkosi, what a man that God has called, and siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Siyambonga uNkulunkulu ngokuphuma kwakho nje uphumele inkosi nokuba isibusiso yiso emzimbeni kaKristu. Asibingelele izinceku zikaNkulunkulu zonke ezikhona kuyisibusiso ukunibona. Ngibone no Bishop Mthembu ke usibalo wami, so thathe udadewabo, so mangibona yena nje awuphethe kahle umngami. So we are so grateful. Ade ngikhuluma naye nje sekuyithi kamakhehle enkonzo ke asale sesiyibamba sekuyithi abasekho abanye. And we thank God. Sibingelele bonke abafundisi Fivefold Ministry yonke abafundisi bonke, sibingelele bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Cindy, it's good to have you, i-team yonke asinibingelele. Ake sifunde izwi likaNkulunkulu. Angithi akekho engambingelelanga. Amen, amen, amen. Nginithanda nonke njalo ngempela, okwangempela. So ncwadi kaJohn chapter number 19 sifunda verse number 28 kusukela ku verse number 28. Hallelujah.